Akubingelele baba uTK, ngibingelele nabalaleli nje bonke bomsakazo egameni lenkosi yethu Jesu nje ekseni kuwe umsombuluko baba. Amen. Hayi, siyambonga uNkulunkulu for this day. This is the day that the Lord has made and we shall rejoice and be glad in it. Yes. Sagciniwe njengomusa. No baba, ake ngithathe nje lesi sikhathi nje lama minute ambalwa ngikhulume nomlaleli ehleli lapho ekhaya noma kuyuphi lapho akasilalela khona, akasidonsa khona, ngikhulume naye nje this few minutes. I would like us to go to the word of God in the book of Genesis. We will just go through only few verses and then we will pray. Let us go to Genesis chapter 1. From verse 1 to verse 2 akhona, then we pray. Kufundeka kanje: In the beginning God created the heaven and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Baba, ilamazwi engifuna ukukhuluma ngawo nje nomlaleli noma kuphi lapha kakhona, bese ke siyathandaza. La lithi iBhayibheli, in the beginning uNkulunkulu wadala umhlaba nezulu. Uthi umhlaba was without form. It was just formless, it had no form. Phezu kwawo kwakugijima nje into engekho, kwakungenalutho phezu komhlaba. Ayikho into eyayibonakala, ayikho into eyayithinteka ngaleso sikhathi, because it was formless, it was void. It was only the Spirit of God that was hovering upon the earth. So as we are starting this week, ngifuna ukukhuluma nomlaleli ekhaya ngithi, as we are starting this week, we are starting the week, it is formless, it is void, there is nothing esekhona kwamanje because asikakafiki kulona. Kodwa ngifuna ke lithi iBhayibheli uNkulunkulu waqala ke wakhuluma phezu kwawo umhlaba wawu formless, wawungena form. Waqala wathi makube khona umhlaba, waqala umhlaba wadaleka. Wathi makube khona ukukhanya, uqala ukukhanya kwadaleka. Wathi makube khona amazulu, aqala amazulu adaleka. Ngifuna ukukhuluma nomlaleli ukuthi as we are starting this week, ngifuna akhulume izinto akafuna ukuzibona zenzeke empilweni yakhe, ngoba lithi iBhayibheli amandla okuphila nawokufa asolimini lwethu. Ngamanye amagama, into oyikhulumayo iyona nto edalekayo, yiyona nto ebakhona. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu akazange asebenzise imishini emikhulu edala umhlaba, edala namazulu, but he spoke a word, kwase kwadaleka izinto ezingekho, ngoba zonke izinto, mfowethu, ezibonakalayo ziqhamuka ezweni elingabonakali. Thina njengamakholwa sithula kakhulu, singakhulumi izinto esizifunayo, bese singayiboni izinto esizifunayo. So ngifuna ukuthi njengoba siqala isonto, qala ukukhulume izinto ofuna ukuyibona empilweni yakho, ngoba izinto oyishoyo, amazwi olimi, amandla asolimini lwakho makhulu kakhulu. Ngolimi lwakho, lithi iBhayibheli, sikhuluma izinto kube ngathi yayikhona bese ziba khona. And uma ukhuluma, amandla asolimi lakho ayadala izinto zibonakale zibe khona. Ngifuna ukuthi ke njengoba siqalela isonto, angazi ukuthi iziphi izinto ebezikushayile last week, angazi ukuthi last month kade ushawe yini, kodwa ngifuna ukukhuluma phezulu kwesimo esikhona obhekene naso, uthi makube khona ukukhanya phezulu kwesimo sakho, uthi makube khona ukuphila phezulu kwesimo sakho, uthi makube khona umsebenzi mawufuna umsebenzi. Kuzodaleka lokhu okushoyo, ngoba imvelo ilalela amazwi siwakhulumayo. UNkulunkulu enhlizweni yakhe, engqondweni yakhe, waba nento akayifunayo, wasi wayisho, abayengenandaba ukuthi izoqhamuka, but ngenxa yokuthi wayekholelwa amandla asolimini lwakho, washo kwadaleka. So ngifuna ukuthi abalaleli abakhuluma amazwi, ungathuli. Abantu sebethula isikhathi eside nezinto ezibashaya bengafuni ukukhuluma, kanti izinto zilindele ukuthi usho amazwi. Uyazi ukuthi ngesikhathi uHezekiya ephezulu kwesigodi samathambo, wathi amathambo ayingathembisi ukuthi kungakhandeka something, kwakungathembisi ukuthi engavuka, but waba nokukholwa, wakhuluma izwi, wathi mathambo zwanini izwi likaNkulunkulu. Alalela amathambo, avuka, aphakama, kwaba yimpi enkulu kaNkulunkulu. So nawe ngifuna ukukhulume esimeni obhekene naso. Ethi iBhayibheli niyakuthi kule ntaba ayisuki ingqubuze iphose kolwandle and izomuva. If we have faith, we can speak the word, and izwi esisoyo lizodala into esishoyo izo, because lithi iBhayibheli thina singonkulunkulu abancane. Uma uNkulunkulu wethu ekwazi ukudala, so are we, like father, like son. If my dad can create things, if my dad can speak and things manifest, kusho ukuthi nami as his Son, I can speak and things come to pass. So as we are starting this week, ngifuna ukuthi abantu abaqale bekhuluma izinto abayifunayo. Abayeke abantu ukukhuluma izinto abangayifuni empilweni yabo, but abakhulume lezinto abafuna ukuzibona, ngoba uNkulunkulu zonke izinto uyizinikezile impilo yethu. So okwethu, let us stand up and move on and start doing izinto uNkulunkulu akahlelele zona, because God has better plans for impilo yethu. God has good plans for us. So let us stand up and speak the word of God, because the word of God, lithi iBhayibheli, it's sharper than any double-edged sword. Ayikho into engaba namandla okukuvimba nokukuvalela, because ngaphakathi kwakho ugcwele amandla ezwi, and izwi lidala izinto ezingekho zibe khona. So ngithi umuntu lapha khona, stand up and speak the word. Start speaking to your mountain, because your mountain can move. There is power loaded in you. Unleash that power within you and speak the word of power, and your mountain will move, because uNkulunkulu wakhuluma wathi makube khona umhlaba, nakuwe uzokhuluma kudaleke izinto ezingekho zibe khona, uzoyibiza kube ngathi zikhona zibe zingekho. So angifuna sithandaze sasiqhubeka ngolwesithathu. Ngifuna sikhulume about the vision, ukuthi what is the vision, and then ngolwesihlanu ngifuna sikhulume ukuthi how do you identify your purpose of existence, because kukhona abantu abaphila but they don't understand why they are living. Aba understand ukuthi baphilela ntoni, and if you don't understand the purpose of your existence, you will live anyhow. You will live impilo engekho meaningful, because you don't understand your purpose for living. So ngolwesithathu we'll speak about a vision, then Friday we'll speak about identifying i-purpose yakho yokuphila emhlabeni. Asithandazeni mfethu, bese sidedele abalaleli behambe beye emsebenzini la endaweni ezahlukahlukene. Ake ngithandaze nomlaleli lapha ekhaya. Baba, ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, as we are starting this week, uNkulunkulu wethu, I pray life, I pray breakthroughs, I pray uNkulunkulu wethu healing, I pray mighty God power, and I pray uNkulunkulu wethu ongcwele amandla phezu kwempilo yabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele, I don't know ukuthi imaphi ama plans abanawo enhlizweni yabo nasempilweni zabo, but God, I pray ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele uintervene ezimeni zabo nasempilweni zabo egameni elinamandla lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, bayavuka baye endaweni ezahlukahlukene. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngiyabathandazela ukuthi indlela zabo ziphumelele, uhlahlamelise indlela zabo in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen. Inde siyabonga Mabhodlomlilo. Sasibonane futhi very soon. God bless you and enjoy the rest of your day. All right, thank you very much, Baba. And thank you so much for your time on Trust Radio. All right. Siyabonga kakhulu, Baba. Amen.